Hello Mzansi, hello South Africa. Welcome to Ndalo Media and I'm your host Umkhulu Gwabini. Kwaze kwamnandi ukuba nani, ngiyajabula. Yo, indlela eningiphethe ngayo, indlela eningireceive ngayo kuma socials. Ngibonga kakhulu kulabo abakwazi ukwenza ama-video ayiqephane bese bewashare kwamanye ama-social platforms. Ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu. Nalabo abakhomentayo, nalabo abangisendela o-WhatsApp, khona abangisendela ngisho o-WhatsApp, bencoma, abanye bekhuthaza. Ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu. Namanje i-comment section eyenu. Ngicela nje kube iyona playground yethu lesidlalela khona. Nikhumbule ukuthi njengoba ngilana nginambulela ngalolu lwazi enginambulela lona. I am not by any means claiming ukuthi mhlawumbe ngazi kakhulu. Mina no, akunjalo. Angazi neze kakhulu. So ngicela ukuthi makukhona la mhlawumbe engathi ngishelela khona, uzame ukuthi ungibuyise nje kahle, sibuyisane kahle ngenhlonipho, ukuze siqhubeke, because inhloso ngqangi yale program ukuthi enene sifundisane, sivulana amehlo, ebese siyalaphana, because into esengiyidiscoverile as let me just say as Africans, we need healing. We need healing. A lot of healing is needed kuthina ma-Afrika. So ngicela silekelelane silaphane, and ayikho enye indlela esizolaphana ngayo ngaphandle kokuthi thina esasambulelwe ulwazi oluthe ukuthi thuthu siqhamuke kunina niyi-public, sinazise, sixoxe ngathi, nibe ne-access esithina, nikwazi ukuxhumana nathi, silekelelane la esingalekelelana khona ngani zakwethu. Ngiyabonga kakhulu laba sebelayikhile, basubscribe, abashare ivideo. Ayuthande ningikhombisa lona likhulu kakhulu. Ukwanda kwaliwa umthakathi ngani zakwethu. Hhayi-ke ngiyabingelela-ke enhla nasenzansi, empumalanga nasentshonalanga, eningizimu nemaphakathi. Sisingaphakathi-ke thina-ke ba-unpack-i bezinto zakamoya. Namhlanje-ke ishow yethu is no different. We are still on that note of, interpreting African spirituality, discussing and explaining some controversial concepts around African spirituality and African tradition as a whole. So ngike ngenza I think beku-episode 3 la ekade ngikhuluma khona ngokuthi kunalabantu esibabiza ngamaphara. Kunabantu esibabiza ngamaphara. Ngike ngakhuluma ngalabo bantu. Leyo video ngani zakwethu na-comment kuyona, bangi-challenge abanye. Kwacaca ukuthi kufanele kube khona u-part 2. Kwacaca ukuthi kufanele kube khona u-part 2 ngoba khona izinto mhlawumbe ezinye engihlulekile ukuyichaza kahle ebantwini abathize. So your wish is my command. Le program akuyona eyami, eyethu, eyenu. Angifuni ukusebenzisa i-top down approach, kube mina njalo ohlale, uyabo, nami ngifuna ni-comment, ni-recommend izinto, ngizithathe from bottom up, uyabo. So which is exactly what I'm doing here, and this is why sinalo part 2 lo. So ngakhuluma ngamaphara, ngikhuluma nje kahle hle bengiveza ukuthi isigaba esesikusona lamaphara. Nikhumbule mangisebenzisa igama lithi iphara, mina akekho umuntu engimbiza ngephara. Ngilisebenzisa for the purposes ukuthi nisheshe si-understandane, ngiyabo. Amaphara ngingaveze kuleya video ukuthi usuke unenhlanhla kini mangabe kunephara, ngoba kusho ukuthi kulowo mndeni kunedlozi elibuyele lafika qathatha kini. Awuthi ngiphinde ngisho le, usuke unenhlanhla enkulu kini. Nisuke ninenhlanhla enkulu kini kulowo mndeni mangabe nibe nomuntu oyiphara, ngoba iphara kusuke kufike qathatha, it's either ugogo noma umkhulu wakulelo khaya. Nisuke nine-direct access edlozini elikhulu la kuloyo muzi. Why ngisho njalo na? Number one, and I remember alluding to this in my previous videos, ukuthi nje ubona iphara
lidinwa, lidikibala, liphuma liye ekhaya, lisuke li-indicator sonke isigulo esila emndenini. Ebese lona lize njani? Liyazitakula kuloko kugula. Akuzitakuli iphara, kuzitakula idlozi ekuyilona elibambe le family ngqi, kodwa elimbethe iphara. Ebese leli dlozi nephara bayasuka bayaphuma ekhaya bayodlalela emgaqweni. Ngakuveza ukuthi isizathu esenza ukuthi iphara lize liphume ekhaya liyohlala emgaqweni, ingoba lapha ekhaya kusuke kunokugcola okukhulu okujulile, okuwukuthi uma ngase kuthiwa leli dlozi elimbethe iphara liyaqhubeka lihlala le ekhaya, lowo muzi ungabhubha wonke. Kodwa ngoba lelo dlozi liyalwa, lifuna izinto zenzeke zibe right kulowo muzi, liyabe selimbatha iphara. Umuntu aphenduka iphara kade engazalwanga eyiphara, ebese yaphuma futhi ahambe. Uphumaphi? Uphume ekungcoleni. Yebo, uma umbona estradini ungcolile yena, yebo imisebenzi yakhe ayenzayo ingcolile, kodwa akekho umuntu ombethe isidalwa esinamandla njengephara. Ngaveza futhi kuleya video ngathi niyazi ukuthi awukunothise ngezinto ey'ncane. Yazi ukuthi uyalishaya iphara uvesane ubhinyilika isandla ngendlela ongayiqondi engachazeki. Uthi uyalishaya iphara ube namasho ongakaze uzowabona. Iphara lakini-ke mhlampe. Ube namasho ongakaze uzowabona. Ngobani? Awushayi umuntu nje la wena. Uzochukuluza idlozi elikhulu lala ekhaya elivele lidingiwe isimo, izinto zala ekhaya ezime ngakhona. Niwabukisisa amaphara emakini. Nisuke ninenhlanhla kakhulu uma ngabe ninephara kini. Kulula ukulungisa iy'nkinga zomuzi onephara kuney'nkinga zomuzi elingekho khona kwaphara. I know this is very controversial. I know it's very controversial. I'm being controversial njengamanje. Angiyazi kunzima uqala uku-accept-a lento uma ngisayisho. Kodwa as we progress kule video, ngizosiniqeda uzobe usu-understand ukuthi uthini umkhulu Gwabini kahle hle. Now, ake sibuyeleni lana-ke. Useke ngizosho futhi story umuntu onephara kubo noma onephara kamakhelwane noma olazi iphara azovumelana naso ngami. Yazi iphara like liqhamuke kini kade laduka. Liqhamuke kini ngolesihlanu ebusuku. Wena ngolesihlanu emini kade uyothenga izinto zokuvubela utshwala. Kufikelile nje ukuthi wothi ngeke ngenze ukhamba. Ngenza into encane, sisho njalo uma sikhuluma sithi hey yazi ngihalela ukwenza into encane kule mpelasonto. Ebese iphara liyaqhamuka. Lingatshelwanga umuntu engeke ohambile walifuna. Kodwa nje kuzoba khona itiye ekhaya avesana aqhamuka ebusuku ntambama. Ngesikhathi kuzosala ngakusasa nivubela utshwala beni, yena aqhamuka ebusuku ntambama. Which means useyiphathe niphasele into ezokwenzeka kusasa akithi. Yini eyenza leyo nto? Ayangizwa kahle. Umkhulu Gwabini lo. This is Ndalo Media. We are unpacking all things African philosophy, all things African spirituality. We are tapping into uyabona lolu lwazi engizolimbula la. Akulona ulwazi engiseke ngalibona noma ngaluzwa kuphi. Yizinto ezifika as visions kumina. That is why into eyi-vision ayithinteki, inkulu kakhulu i-vision. That is why mangikhuluma la kwilokhunjana yami, kwi-channel, kwindalo media, kwi-channel yethu, ngikhuluma izinto ozizwayo kwawena. Ngenza ama-examples owabonayo endlini yakho. Indaba ngambulelwe. Lokho engikwenzayo angikwenzi mhlampe ngokuthi into yesencwadini engiyifundayo, cha, into yakamoya, into enkulu, because umoya into enkulu everywhere. That is why into engiyikhuluma la irrelevant kuwena uhlala le Maritzburg, irrelevant kuwena useGoli, irrelevant kuwena use-Cape Town. Uyayibona lonto ngoba into yakamoya into enkulu engathinteki kodwa ekhona yonke indawo. So nganza kwethu uniyakubona ukubaluleka nobukhulu bephara. So mangabe kunephara ke kini uyakwazi
niyakwazi ukudiagnosa iy'nkinga zakini kalula kakhulu ngoba iphara liwuphawu olukhulu lokuthi kwenzakala njengamanje. Njengale example engiqeda kunikeza yona yokuthi uke uthi uzenzela itiye nje. Angithi asuke sejabule amakhehla nezalukwazi mawulungiselela usuphimiselile ukuthi ngizokwenza itiyana elincane ngenze lo omkhulu ukhamba, uyabo lonto. Asuke sejabulile amakhehla. That is why naye lisuka leli khehla elisestradini elisephareni lize kuphi? Ekhaya. Iphara liqhamuke kini kade lahamba uthothi kini benithi nenzani? Benithi hhayi ngeke ake sigezeni nje, sike sigeze nje idlozi. Uyayibona leyo nto yokugeza idlozi. Livesane lifike kade ningayihluphanga ngokuyolibheka. Indaba nenza into ekuyiyona impela efunwa amakhehla nezalukwazi. That is why lihamba liy'buyela. That is why lihamba lenzenjani? Liy'buyela. Uma kuzoba khona isimo esijulile ekhaya, angithi ikhehla lalaleli noma isalukwazi sala uma nenza into e-right, isayini yokuqala obona ngayo ukubuya kwephara liy'buyele lona. So nganza kwethu ngicela sivule amehlo masenza izinto. Impilo singayithathi kancane. I know kunzima ukuhlala nomuntu osuke kuleso simo. Akuphileki naye. Kodwa ngicela sikhuleni ngokomqondo, sifundisaneni. Ebese sehlisa ulaka. Sehlisa ulaka. Kuningi impilo indlela complex ngayo. Uma ngabe uyithatha kancane, ziningi izinto ezikuphuthelayo. Ekufanele ngabe zenza impilo yakho ibe ngcono ibe lula. Ngesimo sokuthini wena unezinto oy'thatha kancane, unezinto oy'bukela phansi. So ngicela sifundisaneni, sihloniphaneni. This is Mkhulu Makhoba. Abanye bathi Mkhulu Gwabini. This is Ndalo Media. Ngicela sibonane kwi-episode elandelayo. I think ngizoke ngikhulume ngiphinde ngithi ukunaba. Ngithi ukunaba ikakhulukazi nginewari enginayo. Nginewari enkulu nabantu abathi, eyi Mkhulu Gwabini, izinto zami zimile ekumeni kwalezi zinto. Yonke into engiyithintayo. Make kwangena nje igama lami lapho. Ngisho ngafica abantu beyidlalela istokfela, sihamba kahle. Make kwa-recruit-wa mina kuleso stokfela siyawa. Ngisho ngafika ngiqashwe inkampani ekhula kahle edlondlobalayo. Kodwa make kwangena mina leyo kampani iya-downsize noma iyawa qobo-ke nje. Le kufika khona wena nje kuhliphika kwasani. Ngizokhuluma nabantu abanjalo kwi-episode elandelayo. Ngicela nenze sure ukuthi niyayilandela, ni-like, ni-subscribe, ni-click leyo notification bell ukuze njalo uma kukhona ilokhunjana ividiyo nje engiyikhiphayo u-YouTube ani-notify. This is Mkhulu Gwabini. Ngibonga kakhulu nganza kwethu.